Izwi-Lomzansi siyabulisa kakuhle kakhulu kumakhaya ngamakhaya sike sinayo uprofessor apho sichokhona sithi isintu sam ngaliqetsha uyazi-ke emphulaphuli ndithi ndumandomane ayadume esizweni hlala somdlebe nonelamzimba mfazi onempandla mpetshe awumadoda isiyamadoda sibofu ake sithi lobi ndumandumane eyadume ezizweni isihlahla somdlebe nonelamzimba mpetshe mfazi onempandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nina basetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi indaba ikhala amanzi dictionary indaba idida umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha Khehlelezi abayezulwini sanibonani yonke indawo lapho ngiyabingelela emakhaya ngibingelele emalokishini wonke mfowethu ngibingelele emahostela ngibingelele eGoli kwenye amayiphelipheli amazinyendoda eKapa lodumo phakathi ngiyabingelela eMpumalanga ngibingelele eNalsport yonke indawo Bloemfontein Eastern Cape maphethelo zonke mfowethu ngiyabingelela eLimpopo Giyani Venda Thoyando phesheya kwezilwandle ngiyabingelela mfowethu kusho mina udictionary sengiphakathi mfowethu sanibonani kuyi Monday beautiful Monday good evening nabantu abangimamele abamhlophe kunjalo mkhulu kumbuleke wena mkhulu ecishe umhlaba wonke uyafikelela ecishe ke ama province onke uyakwazi ukuthi bakuthola abantu uchokhla kuxoxo kanjalo mkhulu before siyambe kakhulu angiqonde sibhenqo phaka kwiservice yaphezolo abantu phuma uningi babo bebheke kwiservice yaphezolo emahlabathini isithelo sikaJehova kufaya emlazi khona apha enansikeni edropini ikhona indawo apha ukwazi sekhona music school noma Durban Music School. Oh, Durban Music School. Yes, mkhulu. Mfowethu akokuqala sithande ukubonga kakhulu sibonga into esibone yenzeka from Durban Music School ngendlela bekugcwele ngakhona kuyisimangaliso uNkulunkulu ababusise siphinde sibonga kakhulu emahlabathini bebekhona abantu ngiyabona ukuthi babuyile abantu abantu ababesonta babuye bavale babuye bavule futhi uzoba nebhadi ukuthi usavalile uvela ufice ukufa uthola ukuthi uyafika ezulwini kuthiwa kuvaliwe futhi kanti cha ekukholweni akuvalwa mfowethu abantu abayazi leyo nto ukuthi ekukholweni akuvalwa siyabonga kakhulu bebekhona abantu enkonzweni lobi bekumnandi kakhulu. Yes sir mkhulu ndiyazi ke into yobana ke konke ku back to square one kusukela ngoku kulenyanga esikuyo kule date esikuyo ingabe mhlambi umasingcwabisana umuntu ofunayo ingabe mhlambi umakhemesi kaDr Khehlelezi ingabe mhlambi lento ye voucher Tendon lento dokotela le medical voucher. Oh, medical voucher Dr K nyangodumo mzo all is back to square one noma ikuyiphinda la khona ikhemesi likamkhulu uyakwazi ukuthola kabanzi ngezinto okwazi ba umuntu azifisa athole kabanzi mkhulu kunenkonzo enkulu mkhulu owakwayenza mingabe iminyaka mkhulu angisazi iminyama ke 2 years back mawukhuluma ngale yesimahlabathini kunazo zonke okwazi inkonzo 2 years back yeah 2021 mkhulu kwiveke ephelileyo amaveke amabini ephelileyo uqhamuke nokuthi kunesiprofeto esikhona so abaninzi ke bebebuza kuma social media into yobana ha mkhulu wasixelela into ezikanje ayikho indlela esingenza ngayo kungenzekalani wathi wena 90 evelileyo ake sithule so kunenkonzo ezayo mkhulu Albert Park abantu abaninzi mhlawumbe bakhela itheku namaphethelo nabakheleke ezindawo zokufutha and futhi yakwazi ukubhala uthi Albert Park iyodwa Albert Park eThekwini kunenkonzo enkulu cishe wonke umuntu ophilayo umzimba wakhe ohlangene nenyama uyadingeka ngalolu suku loluya lolu nkonzo so mkhulu imfihlo noma mhlambi into oyiphathisiweyo kwaba abantu bazobe khona kawusithatha usibeke emadala. Okay siyabonga lobulobi uma ubuza ngendaba yenkonzo zobe khona okokuqala asichaze leyo nto umuntu ongakade ngekho sizobe sinenkonzo ngomhla ka4 March. The reason of this service izobe se-Albert Park eThekwini. Umbuzo uthi inkonzo kabani wonke umuntu umgelekile. The reason senzele inkonzo kunesibonakaliso sivelile the prophecy of 2023. Okay. Makuvela lesiprofeto kubese kubonakala ukuthi ikhambi lithini. Uzokhumbula ke eBhayibhelini uNoah wafika isibonakaliso kuNoah noma kwafika izwi lakhuluma kuNoah. Yeah. Wathiwa Noah tshela abantwana bonke labo ukuthi yakhani umkhumbi ngoba kuza mcolo. Ikhukhula ezinzima kakhulu ezizayo. Uma uNoah
eqala etshela imessage ebadlulisela abantu ebatshela akekho owamniki attention noma akekho wamlalela. Kuthiwa uNoah wawakha umkhumbi ewakha yedwa. Wawakha babebukuhlanya bangathi uyahlanya lo muntu kodwa wawakha. Lithi iBhayibheli uzamcolo mase ufikile uNoah wathi mayise phakathi babecela bonke ukungena. Kwasho ukuthi uNoah abantu abangenisa ungenise izifikile ngaphambili. Yes, wangenisa izilwane zonke ngoba zazingakwazi ukumsiza. Wayifaka wayiqoqa zonke wayifaka phakathi. Ithi into yami njengamanje ngicela ukuyifanisa noNoah. Ngitsheliwe into but no one is taking any attention. Akekho othatha iattention ukuthi lo muntu uyakhuluma lo. Yeah. And ngikutshele lobilobi uma ngilele ebusuku uNkulunkulu uthi kimi uyazi ukuthi yini ezosiza eSouth Africa ngoba ubona kunjena la eSouth Africa ngithi yini. Angisakhulumi ke ngesiprofeti engisikhiphe esika 2023. Okay. Ngitshela ngento entsha ebengitshela ibandla izona. Uma ngisesontweni uthi uNkulunkulu into ezosiza eSouth Africa yikuthi uyakhumbula inilobilobi ukuthi ma kulwela izwe umzabalazo kuzabalazela eSouth Africa kwachitheka igazi kakhulu hayi kancane. Kwalala abantu phansi ngikhuluma ukuthi kwalala abamhlophe kwalala amandiya kwalala amasulumane abantu abamnyama la chitheka kakhulu igazi kodwa ize sagcina sinjani siliwinile labuya ngakuthini. Ubese ethi umuntu kimi ikhona yini inkonzo yenhlambululo eyake yenziwa la kuhlangane khona uNC uEFF uDA uIFP wonke amaqembu ehlangane uCope bahlangane bonke endaweni eyodwa bese bethi inkonzo yokuzohlambulula sikhumbula abantu bonke abachithekele igazi sizohlambulula eSouth Africa ngoba siphezulu kwegazi asikaze le nto siyivale kodwa salithatha ngezikhali kabuhlungu izwe kodwa ngikhumbuli ibese ngithi mangilele wathi uNkulunkulu kimi udingeka ukuthi sibe sesiyayenza lenkonzo kuhlangana istadium wonke umuntu kodwa umuntu osihola ipresident ezonika iinstruction izilo zonke ziyoholwa ubani uShembe. uShembe uzofika ebesiyabusisa ehamba nabantu besintu. Mangithi abantu besintu uyobehamba nezinyanga nezangoma nayo yonke into ethi mfundisi mthandazi beyobusisa lezi nkomo ezimhlophe ngoba into efuneka inkomo ezimhlophe ezizohlatshwa each and every province la okunamathuna khona wamaqhawe amakhosi kuleyo ndawo azohambela amathuna bephethe izinyongo zalezo inkomo beyochela kuphi emathuneni sithi kuyahlanjululwa kwehlisa ulaka bese kuyasheleza ukuthi iSouth Africa iqiniso lithi ibalekile yabalekela ini isintu sa adopt life yesilungu. Ithi into yami lobilobi lenkonzo isuke lapho ke la esithi thina siyotshala siyokhumbula abangasekho. Ithi into yami ke lobilobi sekuyoba uhulumeni ngoba ngisazohamba ngqongqoza kuhulumeni ukuthi nansi into ngiyayiveza okuthiwe mangenze. Ngiyazi ukuthi uhulumeni ngeke ayithathe notice lento futhi ngeke bayinake ngoba vele ngeke kuze kulunge kwiNC ngeke kuze kulunge kwiIFP ngeke kuze kulunge kwiDA izimpi ziyohlala zikhona ukufa kuyohlala kukhona. Into engizobe sengiyenza ke ngizobe sengihamba ngqongqoza komasipala bonke lapho ngiyokwazi ukufinyelela khona bese ngicela ukuthi lekelelani nansi into engibuya nayo kodwa ngiyazi ke vele ukuthi bayozwa nje umuntu oyikhulumela into engekho ayikhulumela into engekho nje bengeke bamnanga kodwa kuKhehlelezi bese ngithi ngiyozama ngakho konke okusemandleni nami ukuthi lokho engikutholayo konke okusemandleni nami ngiyozama ukuthi sizame ukuthi lenkonzo ibe impumelelo. Lenkonzo ke lobilobi ihlanganisa uShembe iSayoni osindisiwe ministry iZCC iyo yonke into iluthela iwesili ibo bonke ongasubacabanga zonke izinkolo zihlangene isangoma yini bonke mfowethu lelo langa they are welcome ngoba into ezoyenzeka laphana lobilobi impepho soyishisa ubese kuthiwa kimi ake siqhubekeni futhi sike sihlonipheni sihambeni ngani ngenyawo
wonke umuntu kucela ukuthi it's either ijazi lakho lasezayoni elimhlophe, it's either umNazaretha wakho waseNazarethi omhlophe, it's either isudu yakho, it's either ingubo yakho yomshado, it's noma yini ewumbala omhlophe lelo langa. Siyayicela ukuthi vele ngaphambili. Sicela ukuthi sizokhuleka futhi sikhulekela nabantwana besikolo abasema university abakuphi othisha ngoba kunabantwana abaphathwa osatanism esikolweni bayahayiza abantwana. Leyo mimoya sizoyikhulekela. Into esizoyenza ke lobilobi sizoyenza into okuthiwa ama activation. Mangithi ama activation bazombona uKhehlelezi kakhulu ngizoyifikela mina mathupha. Uyoba nenhlanhla ngiyongibona ngoba each and every place komlazi komashu koMaritzburg, Johannesburg, Cape Town, Mpumalanga ngizoyihambela amahholo. Ungezwa nje imoto iqhamuka imemezela ukuthi uKhehlelezi yobukhona owazi ukuthi ngiyoyifikela qathatha ngizoyenza iactivation. Iactivation uyoyibuza ugogo semakhaya ukuthi yini activation Khehlelezi. Ngizofika into yokuqala engizoyenza ngizokhuleka kuleyo ndawo yangakeni ukuthi wena ongasebenzi zama ukuthi lelo langa uthola amandla. Uma ungawatholanga amandla ngizozama ngakho konke kusemandleni ngikhipha kwami okugcina imali yami bese ngikufaka ebhasini ngithumela ibhasi ize kweni ikuthathe ize nawe la okuyobe kuthandazwa khona ngoba uyomela abantu bakini abangasekho. Kunabantu abathi mina ngaphelelwa umsebenzi 5 years back angikaze ngiphinde ngisebenze. Khehlelezi akekho umfundisi engamhambanga ukuthiwa uyathandaza ukuthiwa wenza ama miracles, but mina lawo ma miracles angiwabone enzeka kumina. Ayikho inyanga engayihambanga ukuthiwa iyazenza izinto, but kimi lalela lobulobi lelo langa believe me ngisho kuthiwa iqembu thizeni IFP ANC iCOPDA EFF yonke iqembu oyobe khona lo mholi. Believe me kuleyo branch yakho lapho ukuthula kuyoba khona izinto ezidingweni ifisayo. Ngiyacela lo mkhosi ngiyawuhlaba ngiyawulawula kubo bonke abaholi okuyofinyelela le message. Ngicela ke impakamo bayenjani manje bayehlise 2033 unyaka la engicela ukuthi wonke umuntu ehlise impakamo bake bangilalele once. Angifune imali yabo angifune lutho lwabo kuphela. Ngiyozama ukuthi if ever bekuthiwa uhulumeni uyayenza lento kahle le nto bekufanele iholwe unyazi nesilo nezilo zonke zihole lento le ngoba lobilobi lento le into ebaluleke kakhulu ngendlela eyisimanga. Khaya kwindawo ngendawo phokufuna khona lakho kungaphambili Izwi-Lomzansi FM. Mkhulu ubeka indaba enkulu kakhulu and futhi ezowuzisa utshintsho eluntwini emphakathini apho abantu baphila khona. Mhlambi ke mkhulu masiqhula phambili mhlamba oyi1 yoba nenhlahla umthatha. Kodwa ngicela uqale apha ukuba mhlambi ingabe umuntu othi uyafisa uba inxalenye yale activation osoyibalile napha kulankonzo zoba khona mhlawumbe ufisa ukuxhasa angenza kanjani o mhlawumbe zeziphi izinto ongathi umuntu angeza afike azenze. Lobilobi ngiyawuthanda umbuzo wakho uthi wena umuntu ofisa ukuxhasa. Mangizwa kahle lo mbuzo wakho ukuthi futhi omunye yes uthi maybe omunye umuntu or let's say akayena South African akekho la usuka phesheya mhlawumbe usuka lalelani ngiphinde ngikusho lokulizwe lase South Africa angifune imali yomuntu. Makuthiwa uyafisa ukuxhasa you can send us an email or ungafona noma wenze WhatsApp ngqo kimi Khehlelezi ngoba ngifuni ukuthi baskemeke abantu beskemeka kuthiwa xhasa kahle asifuni imali. Makuthiwa uyaxhasa yazi ba ungangisiza ngani lobulobi uthi Khehlelezi mina ngicela ukuxhasa ukuthi eMpumalanga ngicela ukususa ibhasi, eMlazi ngicela ukukhipha amatekisi, eMaritzburg ngicela ukukhipha amatekisi ngetransport lobulobi noma uthi hayi Khehlelezi ngicela abantu bangashiswa ilanga mina ngicela ukufaka itende lika elizolayisha abantu maybe about 10,000 noma 5,000 ngoba ngendlela kuyobe kugcwele ngakhona. Umuntu uma eza laphana kule Inkonzo ugqoka kumhlophe uphethe isundu. Okay. Umuntu uzoyibuza omunye umuntu ukuthi isundu pho lingenaphi. uJesu mayingena ezweni laseJerusalem bamendlalela ini amasundu wahamba phezukwawo. Lalela akiyi ukondlalela uKhehlelezi. Umuntu nesihlahla ngeke ubahlukanise labantu. Ngiphinde lo umuntu wakithi umuntu omnyama onsundu nomlungu
nanoma India noma yini Umuntu umuntu nje ophefumulayo Yeah. do you know ukuthi Umhlonzi lesihlahla. do you know ukuthi mina nesihlahla we share I-oxygen Exactly. Yeah. siphefumula siyashare Exactly. umuntu nesihlahla uma ufuna ukuxabana nomuntu umhlukanisa nani nesihlahla ubona abantu bengazwani kwinkolo ingoba sisuke safuna ukuhlukaniswa nani nezihlahla uma ufuna ukubona ukuthi abantu bayaphumelela empilweni imvelo yakho ithathu ibeke that is why kuthiwa i-nature kahle kahle u-arts and culture u-arts and culture umasipala bekufanele ngenelele la kule nkonzo ngoba believe me ngifuna ubona amandla kaKhehlelezi manje ubona amandla kaKhehlelezi futhi lo mthandazo angike ukukhulekela umuntu oyedwa ngiyokhulekela nalomnyanya uKhehlelezi okay ngithi Nkosi ngomhla ka4 March Nkosi umuntu osuke eGoli umuntu osuke eMpumalanga osuke eCape Town lo umuntu oyihluphayo ozothatha lapha ama banking details athathe yonke into ama contacts athi mkhulu ngicela ukukhasa ngokukhipha iTransport uNkulunkulu ubungeke lo muntu umkhumbule ngokuthi yenze kanje kodwa ke sizwa abantu ukuthi bathini and futhi mkhulu usathetha indaba ama banking details ama contact wabona phi wabona ke kakhulukazi pha ku YouTube channel ka Dr. Khehlelezi uyabhala nje ukuthi Dr. Khehlelezi kubhalwa yonke ke into kwi screen uzokwazi ukusubscribe upress futhi ibell ukwazi unotifyeka ngezinto ozithi zenziwe ngalokho ixesha ungena ku YouTube ka Dr. Khehlelezi ubese uyabetha ibutton uthi wena subscribe ubese ubetha ibell okwazi ba unotifyeke ngezinto ehlala zenzeka nanenkonzo ukhehle baba umkhulu leyakhuluma ngaba uKhehlelezi ukwazi ukuhlala ngalonke ixesha unotify ngayo inamba osithola kuyo ngelixesha ngoku inamba ithi 060 abanembuzo ngale nkonzo yes okay 060 480 7164 inamba 060 480 7164 noma ukwephi indawo worldwide asiphinde lobulobi leyo inamba ithi 060 so no ngifuna siphinde lena ethi lobulobi umuntu owaphupha uKhehlelezi ebusukelele ingabe wamphupha last year noma ku last of last year noma kunini okay isikhathi sokuthi usukuma uze kuyena ke kule nkonzo hayi ukuthi buphupha mina kune communication between idlozi lakho nelami noma kuthiwa usindisiwe kodwa wamphupha ngicela uyeke impakamo manje impakamo ibeke phansi manje laphana siyofixa iCountry lapha siyolungisa isizwe mina ngifuna lo msindo okhona ezweni njengoba kuphithizela kuma politicians ngizowuqeda nje ngokuthi nje lo mthandazo nje uwodwa nje okay sambe siyamncomela kumphulaphula yes kunjalo ke enqubeni siyakubulisa molele ekhaya Izwi-Lomzansi siyakubulisa molele ekhaya yebo ninjani sikhona mama kunjani siphilile sikhona nathi mama uthini kumkhulu unombuzo okhona ngenkonzo ezoba khona ngomhla ka4 kuMarch mkhulu ngiyafisa kakhulu ukufika ngizoha ubona kwiphi nendawo yanqamuka ke futhi mama usekhona mama alright ahlule sibheke komnye umhlali mkhulu uyanqamuka umama ndazi bakwenzekani kulecala asibheke nje futhi umhlali ku 0604807164 enqubeni siyakubulisa molekhaya baba mthethwa kwethu yes sir siyamkela enqubeni Shebotela baba Ndumani hey isihlazo molesi igazi lento owayibekayo nesiprofeti uNdumani ngoba nekhathikani wakena hey akusuka bawo sifangaluzo lapha ngesikhathi sano wali wamkhulu lo kodwa ngoba nakho useyiprofeti osindeka nomzamo yakhe akayizungisa ubabindumane lento mandumane lento kodwa akakhulumele futhi emikamongameli ngoba phela abantu abazima ukutholakala akesithi akekho umongameli balulu bathola labantu abakwashembe nabanje nabanye uma engekho umongameli yini ezokwenza ubani uzoreplace indawo yakhe mhlawumbe sizozama ngako konke okusemandleni ukuthi sizame ukuthi siyofinyelela kusilo sizama ukuthi siyofinyelela futhi kubaba unyazi nalo sizozama nako ukudlulisa umyalezo uma beyihluphile ngalento niyobabona bawobe khona but nabo mabethi cha siyayiqhathulula ngizozama mina bathi nje yawaqeda amanzi ngani ngolimi futhi ngiyozama ngoba lento ifikele kimi kuyozama ukusave isizwe sethu ngisho ukuthi abantu bangangeza ngibe ngedwa
kodwa ngiyothi inkosi ngikwenzile lokho othenga njani angikwenza. Zama Ndumani, yabonga. Amen. Dankie tena siyabonga kakhulu ngelixesha ngobele igama lasitshokla kakhulu sithi isinto sam 2 minutes to 8 kwiZwi-Lomzansi asibheke umphulaphula ogqibela siva mhlawumbi ngabe uthini ngelixesha yena. OkwiZwi-Lomzansi siyakubulisa Monica. Sawubona baba. Yes baba kunjani? Siyaphila ninjani? Sikhona baba ngokhondo ubani sikhuluma naye kwephi indawo? Ukhuluma noZipho Mfuzovu. Uyabona lento ekhulunywa ubaba nami bese sibonakalise sazifikeka ongawo ukuthi ngabona kuhamba ekostela kwamasho indaweni abaphambili usheba hamba ngemuva bagqoke kumphayi bonke ngaze ngatshela omunye oyiNazaretha ngathi mina abantu bothi ngiyashaya mangikhuluma le eminyakeni emithathu kodwa kwathiwa khona kwathi senifaze esibuzo sesigqoko sesifike emleleleni. Uyabona ukuthi ngaba nakuphela leso sibonakala. Yo uNkulunkulu akusise ake sithembe ukuthi naye uzofika kule nkonzo ngoba uyakubona ukubaluleka nesisindo sayo le nkonzo. Ngiyakuzwa baba uma kuseleka zonke izinto singasixhumaneka nje kubonakala kodwa nje yona nje ngayibona impela ngaze ngatshela ubaba ngangisebenza esibhedlela ebhekisini omunye okanjubani ngathi mina abantu bothi ngiyashaya mangikhuluma bese ngiyibonile bekade ngendlela kade kungiyona ngoba sathi masifike empeleleni kwasuka kwaguga kwakhuleka. Hayi baba awukhululeke siyoyibamba nje ngomhla ka4 March ngiyiqhawa ngesabi ngiyozama ngako konke kusemandleni ukuthi siyibambeni. Hayi asibonge Nkosi. Amen. Yabona lobi izoyenzeka le nkonzo believe me and futhi lithi iBhayibheli uJesu wafa mayefa akafelanga yena yedwa kodwa wafela ini izono zethu igazi lakhe lachitheka lichitheka ngoba lanhlanza ini izono zethu. Uma ngiyoyenza leyo nto angenzeli ibandla lami angenzeli uKhehlelezi kodwa khona umuntu engiyomsave ongaboni this time ophuza kakhulu ongasathanda ukuphuza kodwa ngenxa yokuthi kunamadimoni nemoya emembathile kunomuntu owabaleka ekhaya ongavuma ukuxolelana nomndeni wakhe noma nabafowabo okufanele ukuthi mangenza le nkonzo izinto zabo babuyisane bona bebodwa. Kunomuntu njengamanje ovele wasuka wavukwa umona wazonda abantu kodwa akaboni ukucontrola lwami. Kunomuntu ohambe eqoma akasakuthanda ukuqoma njengamanje uhleli emshadweni ujabulile kodwa uyithole seqomile. Kunomuntu njengamanje othi umprofiti othi unyanga kanti uyazi uqola abantu uqamba amanga ngegama lokwelapha okufanele ukuthi lento masiyigeza kuyofika izwi kuyena lithi lalela ngelinye ilanga lithi iBhayibheli wePawulo yeke lento yenzayo okuhamba ubulala ini amakholwa washaya unyazi lwezulu. Uyangizwa ukuthi ngithini? So that is why ngithi sizobabiza nabo sozama ukufinyelela kubona. Ngiyazi ukuthi kunzima ukufinyelela kubona kodwa ngizozama konke okusemandleni ukuthi 1 ngizozama ukufinyelela kubo bonke iziphathimandla zikahulumeni. Uma bengichitha bethi ngeke sikwazi ukuxhasa ngizodlula futhi ngizama ukuthi lokho okuncane if it means kufanele umkhuleko sobambe itendele ingekho ethi umuntu ebethi abantu angikhonto engizoyikhasa sizoyibamba nje itendele ingekho as long kune sound kune mic ngizofike ngithandaze abantu bafike le nto batshale bephethe amasundo abathi umuntu ngiyatshala ngizonikelela abantu bakithi abangasekho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kunezinto abantwana esikoleni abaloko bephinda ama subject beloko bephinda aspende 5 years ama results makumele aphume angaphumi. Kunothisha esikoleni usinsi wagula omunye uthe mayithi yaphuma wadliwa imali zakhe azisaphuma. Kunamaphoyisa shonela kuphi emsebenzini edutshulwa. Le nto siyokhumbula yonke into kodwa abantu ababona ukubaluleka kwayo leyo nto bazoyenza. That is why ngithi ngomhla ka4 ama details azofakwa ama number ngizowabiza manje othi ngiyafisa mina Khehlelezi ukuthi lento ngiyasibona isindo sawo awenzeli mina kodwa wenzela isizwe sase South Africa uzosave iSouth Africa yonke. Kungenzeka lobilobi masiqeda kwenza lenkonzo ikhambi lengculazi HIV and AIDS lehle uNkulunkulu alehlisi angalehlisi kimi kodwa alehlise kuba profit ngoba akumina ngedwa umprofit sibaningi sabaprofit. Inkinga ukuthi igama lokuprofita negama lokusiza abantu sekudlalwe ngalo kanjani kakhulu akusazi ukuthi okuyikhona kuphi kodwa ngiyathanda ngoba lithi iBhayibheli qaphelani ngeensuku zokugcina kunabantu abayoqhamuka bethi bayimina kanti that is why ngihlala ngitshela abantu ukuthi ningadideki manibona amandla kimi lamandla kuona wami nami ngithunyiwe ngiphathisiwe ukuthi ngizosiza abantu. That is why namanje ngithema ngitshelwa ngathi Nkosi inzima lento ngitshela yona abanokungilalela abantu
abantu ngoba abantu babhizi ngezinto zomhlaba kakhulu. uNkulunkulu wathi iqhubeka uyenze khona bazokulalela khona bazofika. That is why ngithi ngilindele ngakini ngiyeza ngakini ngizoyenza activation emahholo ngizothandaza qala ukuze abantu basukume bangilandele siyosuka eworkshop sonke sibheke kuphi eGugu Park. Amanamba abantu abafisa ukuzohlola noma sorry eAlbert Park kuyiwa eAlbert Park. eAlbert Park siyohlangana khona eGugu Dlamini Park siye eAlbert Park ngomhla ka4. Inamba abantu abafisa ukukhuluma nayo ngami ku WhatsApp noma bafisa khona abanye abafuna ukuhlola bakhumbule ukuthi ngolesithathu ngizobe ngikhona eGoli ngihlola lapha ne379 Bilikani Street. Bangafona enambeni ethi 066 00 266 33. So bese abafisa ukukhuluma nami ku WhatsApp inamba yami ithi 071 130 7808 bese ithi 063 051 7641. Mfowethu ukubona ukuthi abantu bathini but ngizozama ngakho okusemandleni ukuthi ngikwenze and sike sibone ushintsho ukuthi luzoba njani after this ngoba ngiyafisa umsindo okubaholi bethu uphele. Hayi ukuthi kanjani ababoni nabo ukuthi kunemoya ebakhungethe khona ngoba noma ubona umuntu osemandleni kunomsindo khona. Anginankinga anginandaba ukuthi ikuphi but akukho la unganamsindo khona. Yilezi zinto ezisikhungethe okudingeka ukuthi igazi liyohlanjululwa. Dokotela Nkosi kakhulu sitibulele ngexesha lakho sitibona khona futhi ixaliza ke ngumvuri Nkosi mayisiphile ithuba kwakhona dad. Siyabonga kakhulu mfowethu. Dokotela ungalibali into obana ke ilusikisiki idolobha. Hayi emkayi iMontreal.